apostolic message, upusha the apostolic mandate. So Apostle Paul ubhala abazalwane lencwadi ukululeka ibandla labasekholos uthi noma ngingekho kanye nani kodwa nginani ngomoya. Yebo. Because uPaul ubhala angeke usejele kodwa unabo ngomoya. Othiyana sifunda khona onenjema ukuba senimamukele. As you therefore have received Christ as your Lord and Savior. If usukhuluma ngezinto ezo-6 bese ngihlala phansi ukumamukela, ukuhamba kuye, ugxilile kuye, wakhiwe kuye, uqinisiwe ekholweni, ufundisiwe ufana ukubonga. That is number 6. Hey Nkosi yami. Alibonga igama likaJesu. La uPaul ufesa bathandekayo ucela ungabe ngisayo ama-introduction amaningi. uPaul ufesa ukuthi indlela yokungena ensindisweni ukwamukela uJesu. Ingakho athi bebhala athi ngakho njengalokhu nimamukela uKristu Jesu. That is step number 1. uKristu Jesu uyamukela akufohlwa ensindisweni because kune-step okumele usithathe if you wanna enter indaba yensindiso. Akusiwona wonke umuntu one-revelation yokuthi ungene ensindisweni wamukela uJesu. That is why I want to remind you, bazalwane, ukuthi it's not all about joining the church and church members, but it's about accepting him as your personal savior. Ingakho Paul ethi njengoba nimamukela ukhuluma nabantu who have already received him. Labantu abamukela uPauli njengoba baka-Epaphroditus, labantu abamukela ifonta yabo kodwa bamukela uKristu Jesu. Sinohlobo oluningi labazalwane oluhamba ngathi indlela ende lungamamukela uJesu. Kunezinto there are steps bazalwane ongeke ufinyelele kuwona until you accept him. There are levels in the spirit that you will never enter until you receive him. Because as a call one day just to meet, bese siyahlukana. But as a call one for even to ascend in the spiritual realms. Kukhona indawo ongeke ufike kuzokwenza moya ungamamukelaga. You will be asking people many questions. Kodwa kade abaneminyaka ukholwa sekuzone nemibuzo eminingi kodwa ngabe iphendulekile ukube wamukela yena. Asijoyini sonke ensindisweni, asijoyini abazalwane, asingeni ngokuthanda umfundisi, but we accept him as our personal Lord and Savior. Abantu abaningi abagcwele amasonto balingilezintsuku abasontayo, abantu abathanda abafundisi abangazi behlangane noJesu. Yebo kunjalo. Many people baningi abantu ungababona behlabelela wena, ungababona beshumayela wena, angase behlangane naye. Ngokushumayela kusho uhlangane naye, lokuhlabelela kusho uhlangane naye, kodwa kusho ukuhamba kuye. Ngoba uthi uma senimamukele hambani nikuphi bazalwane? Hambani nisesontweni yini? Hambani nikubantu yini? Hambani kubafundisi benu yini? Hambani kubaphathi bamabhodi enu yini? Kodwa hambani kubani? Hey mfanakithi. Hey Hambani nikubani? kuye. Uhanjwa kuKristu. Indlela uKristu. Ingakekho ndingajwayela ukuthi mina ngiyindlela. Ngoba kuhanjwa kuye. Uyababona abantu abashasha bangbeslide ensindisweni yingoba bebehamba nesonto bengahambi naye. Kanti mawuhamba naye kune-possibility yokuthi mawulahleka kudarete. Kanti mawuhamba nabantu kune-possibility yokuthi mawulahleka bahlebe.
angisho ukuthi ungabi nandaba nabantu bithi bayeke when it comes to kuhamba ijeni yokukholwa, ngoba ijeni yokukholwa ihlupha ngento eyodwa ukuthi uma isiphelile ku-akhawunta wena wedwa. Hey, wedwa iyona nkosi yokukholwa, iyona nkosi yelejeni ukuthi ma uzofika phambi kaNkulunkulu wedwa mayo, awumi namuntu. Noma nginganabo abafowethu engizalwa nabo, noma nginganabo othathwethu engizalwa nabo, kodwa wonke umuntu kumele ayimele mayeqeda ijini. Uthi hambani nikuye. Number 2, nakhiwe kuye. Being built up in him. Ngoba uJesu uyi-foundation of every believer. Ayikho indlu bazalwane, mhlawumbe nje ngangekho futhi ayithi mhlawumbe ngangekho kwakhiwa lesikuyona, kodwa le entsha ngeke ngabona kancane. oh yeah. Hey, Nkosi yami. Le entsha ngike ngabona kancane uma ngifika kwakhiwa, ngafika kumbiwa, kumbekwa lezi insimbi lezi. Ngelinye ilanga sengibone kumbekwa insimbi, ngabona kunezinye insimbi ezikhandwayo ezifakwa phakathi lezi insimbi kunemigodi ye-foundation. Ngelinye ilanga uma ngithi ngafika kufaka ukhonkolo phekwa lezi insimbi ezikwi-foundation. Kwenzelwani bazalwane? Kwenzela ukuthi indlu ime. Hey, Kwenzelwani ingayazi ukuthi kukhishwe kangaka izinto ngoba kusazofika umoya. yebo. Kusazofika imvula. Kusazofika ikhukhula. Kodwa yodiphendi foundation ukuthi yayakhiwe kanjani. Akusiwe ukuthi indlela kangakanani phezulu. Yebo. Ukuthi foundation yayikhandwe kanjani. Njalo umzalwane wakhe kuKristu akuyingesuda ayigqokile, akuyinamamaqhofu nangegift, kodwa kuya nge-foundation akhelwe kuyo. Yebo. Hey. Oh. Bakhiwe ngama-denominations abo. Yebo. Hey. Abantu abaningi bakhiwe ngamasonto. Yebo. Asayiqhenya athi mina ngumpentecost omhlophe, athi mina ngiyogcotshwa amapentecost, kube sengathi yona ndlela yokuhamba noJesu kanti akusiyona. Hey, bani wami. Ayaya. Hey. Mina ngibheke because akhona epentecost. Hey. But asibe ngaba-proud ngabakho. Silamlele Jesu. Yebo. Jesu. Engikufunayo ukuthi ngakhiwe kuye. Yeah. Uma ngifuna angithole ngikuye. Yebo. Angithole ngakhiwe kuye. Hey, preach. Baningi abantu uNkulunkulu afuna ubasebenzisa manje uthi me-check i-foundation abone ukuthi unomasonto lo. Abone uNkulunkulu lo uyasonta. Baningi abantu bazalwane abane-potential, uNkulunkulu uyafuna ubasebenzisa. Kodwa manje bagcina ama-denomination enhliziyweni kulo Kristu. Bese bakhona uhlobo thize oluthi hlala enhliziyweni yami, ngibone ngihleli ngibonakale enhliziyweni yami. Oluthi ngiphenduliwe noma ngiphendulwana, kodwa ngeke ngimushiye uJesu. Oluthi ngithandazile unyaka wonke ngangabona lutho, kodwa ngeke ngisuke ngoba ngakhelwe kuye. Hey, Nkosi yami. That's a kind of believers
uhlobo lwabazalwane othile. Yebo. Bese banohlobo oluthi kodwa umfundisi uzothini. Kodwa umfundisi uzothini. Angacabanga ukuthi uJesu uthini. Uthi uzothini umfundisi kodwa ngapha. Uma kwenzeka awunakashayile sonto lomfundisi uzothini. Anginankinga nokuthi uJesu uthini. Anenkinga nomfundisi. Akukho wrong ukuthi unenkinga nokuthi umfundisi uzothini. Go right. Kodwa ke uJesu uthini na? Uyakholwa, uneminyaka ukholwa, usibalela iminyaka, usibalela neminyaka wafika esontweni uthini ngoJesu. Useless iminyaka engenaJesu. Iminyaka yokusonta. Yokucabanga ukuthi uphathe iBhayibheli ukholwa kuphelele. Hey. Yokucabanga ukuthi ukuhlala ekhaya ungathandaza usuyothandaza ngesonto into ephelele. Hey, Nkosi yami. Indawo yokuthandaza right isonto. You are wrong. Hey. Lena ke bazalwane eyabantu abakhiwe kuye. Yebo. People who are built up in him. Nakhiwe kuye. Yeah. Nakhiwe. Hey. Liqinile. Yeah. Be rooted. Kubani bazalwane? Oh yeah. Lelo buzo ukuthi kumele sibe rooted esontweni yini? Esonto zoyishayimela ngoba sirooted kakhulu esontweni. Yebo. Ngicela ukubuza, ayikho into wrong athi ngikhuluma iqiniso nje sengathi ngiyahamba. Angihambi futhi akazuhamba. Kodwa ngifuna ukukhuluma iqiniso ngathi ngiyahamba. Akukho wrong. Alright kakhulu ukuseva in the house of God. Yeah. Ngithanda nami ukuseva. Yebo. Ngeke futhi ngiyibani izinto engizenzayo cha. Yeah. Kodwa ngiyaseva. Ngendlela yami uNkulunkulu anginike ngayo. Nawe uyaseva. Ngendlela yakho uNkulunkulu anginike ngayo. Okay? Yeah. Akukho wrong. Ku-right kakhulu. Futhi ayikho into wrong phakathi kwakho ukuseva. Ayikho into okuyithola wrong uma uyivule ekuseveni. Yebo. Yonke into right. Kodwa Yeah. ngine-problem. Hey. Nabantu abacabanga ukuthi ukusula iy'cathulo ikamfundisi kuwukugxila kuKristu. Hey. Bona ngithi. Nabantu abacabanga ukuthi ukuba amabhera kamfundisi umphathele iBhayibheli mangeke. Bona hayi lokho kuhle. Yebo. Uzobona kusazokwenza le ntsha ezayo. Ngiphatha iBhayibheli. Akukho kuhle. Uhambise umfundisi umbeke lapha yakhona. But we problem. Why are you serving in one place? Hey. Kodwa kukhona indawo engathokozi ngawe. Ngoba yibona useva kuyo. Abantu abaseva isonto, bathi izulu lishoda ngabo. Ifuna bezoseva isonto besife lona. But abantu they are short. Bashona ngoba bayicela ukuthi yonke into iphela lapha esontweni. Kanti kuyo yonke into ephela esontweni. Be rooted in him. Let me make an example. Sakuhlala phansi. Ikupla khona. So So now bazalwane. Lapha phandle bazalwane ngiyacabanga ukuthi akekho umzalwane ongasazi isihlahla. Nasi nje sinye la seshoba nakubaka khona imoto zabazalwane. Uma isihlahla bazalwane sitshaliwe. Into abalekile esihlahleni akuwona amafutha esihlahla. Into abalekile zimpande zaso. Ngoba ukuma kwesihlahla akukho ebuhleni bamafutha. Kodwa kuseyimpande zaso. Hey. Nkosi yami. Yingakho noma usithela. Yeah. Uthela iphepha amafutha. Yeah. Kodwa amanzi wahambisa phansi. Ngoba amanzi la kufanele afike khona iseyimpandile. Ngoba amanzi emafutheni akunankinga yageze ngabe kahle. Kodwa the important thing ukuthi isihlahla simingani.
abasekho manje. Lesi sihlahla uNkulunkulu wayesigawula njalo. uNkulunkulu was a very clean gentleman. Ngathi thina safuza ba. He was a very clean gentleman. Okay, ngizwe bazalwane. uNkulunkulu wayeshaya lesi sihlahla njalo asisuse silesomsilini. Asisuse lesi sihlahla kube ngathi siyapheka. Ashaye sibe wafu. Ase athathwa kunyakhande athi sigqiki sokuhlala. Ayitshela ukuthi uqedile ngaso. Bese shawa into eyodwa ukuthi sihlale ushaye phezulu. Akangashayi impala. Yathi masibona qhubeka isikhathi sibona sihluma. Hey! Siphinde siqale phansi siveze umsilimo omusha. Ngoba asishayiwe impandeni. Unjalo umzamo nokhomwayo. Aqiniswa kuKristu. Usathane ngashaya ngapho. Akushaya ngapho ufika. As long as impande Iqelile. Hayi mfana kethu. Abaningi abantu abashayekile bangaphinde bafunde. Ngoba impande beyingagxilile. Unethe wesulu uhlentshiwe wayeka. Yeba ngithi siyasashayeka nathi. Salala phansi wangathi sesuvuka. Kwasho ukuthi impande Singila uKristu. Yeba ngithi siyasalambuka ngoba Hey mfana kithi. kwasho ukuthi impande Siqelile. Mfowethu. Hey. Sikasakhalelwa. Hey. Mfana kithi. Sikasakhalelwa ngishabazalwane. Washo ukuthi impande ayisukile zona. I-relationship nabazalwane siphelile. Kodwa impande isafile kuKristu. Hayi bo! Nkosi yami. Hayi. Sikasahlinelwa simphambili. Sibona ukuthi sihlinelwe. Ngoba kwasinto sethu. Kodwa impande. Iqelile. Impande. Awu mfana kithi. We are still rooted in him. Ayikho into engasisusa. Kodwa Paul ngiyaqinisa ukuthi ayikho into engasahlukanisa. Lothando kaKristu. Yabashati. Uthi ngiyaqinisa. Uthi nothing will separate us Yeah. from the love of Jesus. Yeah. Ukhona uthando bazalwane. Esibanjwe ngale ezulwini. Yebo. Noma sesihlulekile. Hayi. Khona uthando Manje esibanjwe ngalo. Hey. Wake kwafika isikhathi empilweni yami la ngangitshela khona ukuthi mangingafa la Yeah. ngiyesihogweni ngiyazi Yeah. yaseke sabe ngifuna ukunitshela iqiniso Yeah. safika isikhathi njalo la ngangiyitshatsha mina futhi ngingayijatsheli into engekho Hey. nasi ngayitshela ukuthi if I die here I will go to hell and encounter the devil. Yazi ukuthi mangifa la ngizosha ngikhala ngikhalela ukwazi iqiniso obathande kodwa kwasho ukuthi impande athohlabela la ngavuma ukuthi unyawo lomshele wamaphiphathi ngoba bazalwane as long as you are rooted in him khohlwa abantu Hey. khohlwa abantu Hey. sike sagxekwa thina Hey. sike sashawa thina Yebo. khaboshata sashawa ngentshumayelo Yeah. but we are still standing. Yeah. Ayisizamile futhi ayikho engasisusa. Yeah. Siyakwazi ukushawa. Siyakwazi ukwehlulelwa. Kodwa we are still rooted in him. Hey, Nkosi yami. Sesasizwithi mayela. Siza njengemikhondo iqondekile. Hey. Sahlala sabekezela. Ngoba singafuni usuka kuJesu. Yeah. Singasuka siye. Nansi ke problem. Siye. Sengiyohlala phansi. Hey. Sekhona umuntu. Hey. Okay. Nansi ke problem bazalwane. Uyabona mawurooted. Yeah. Yenza sure ukuthi indawo obe rooted kuye eqaleni awusuki empilweni. Yeah. Hey. Hey. Afuna kithi. Hey. Hey. Yeah. Ungasuki endaweni ogcile kuyo kwaseqaleni. Hey. Ngoba you might find some trouble. Yebo. Ungahlangana nebhubesi liqede. Yeah.
So as long as usaphefumula yenza sure ukuthi wenzelani. Hey. Yeah. Yeah. Angikhulumi ngesonto ningiyiswe phela. Yebo. Hey. Ngisho mina kuKristu. Yebo. So as long as usaphefumula yenza sure ukuthi wenzelani. Uyabuya. Come back home. Hey. In Christ. Uthi ngelinye ilanga uMoses mamdansi. Uthi Nkosi ngitshengise inkazimulo yakho. Yebo. uNkulunkulu ngizakutshengisa inkazimulo yakho. But before that uthi nansi indawo kimi. Yeah. Uthi uNkulunkulu nansi indawo kimi Moses. Uthi kuyothi ukuba ngidlule akanamani interpreta kahle le scripture. Kodwa ningilekelele bazalwane. Uthi kuyothi ukuba ngidlule bese ubona umhlane wami. Yebo. So we encounter shile inkazimulo yakho. Yeah. Kodwa the first thing amtshela yona uthi nansi indawo kimi. Hey. The place is in Christ. Hey. We have to be hidden in Him. Ingakho chapter 3 wale ncwadi esiyifundayo uthi uma navuswa kanye noKristu funa lokwaphezulu lapha ekhona. Bese ngokuba nafa ngalokhu kuphila kwenu kufihliwe noKristu endaweni ephakeme because our place is Christ. Yeah. Sinayithenga nje imoto ezinhle. Yebo. Sibe nemizi emihle. Yeah. Kodwa indawo ikuKristu. Yeah. Hey. Yabo izinto ezithembolani zinomkhuba wokutshela ukuthi zizoba permanent. Yeah. Hey. Kunjani? Ngibhala Facebook. Kunjani? Uthi bafundisi ningayikholwa le nkulumo ethi mina ngiyofela la isonto. Mayisho abazalwane. Ngoba izinto ezithembolani zinakho ukuzenza permanent. Yeah. Hey. And siyakwazi ukumanipulate umqondo womzalwane abone sengathi iyona into ekufanele ayibambe. Ayibambe. Hey. Abangokuronga shiya umnikazi wakhe. Hey. Shumayeli uNxumalisolo la wathi iproblem enkulu ukuthi uhlangane nazo zonke izinto ezifuna kuNkulunkulu kodwa bese ushiya yena emnikazi. Hey. Hey. Yeah. Jama nguzwe shumala ngalo ezokhupha ushukela. Hey. Shumayela lezokhupha. Yathi ungavamisa ukufuna izinto. Hey. SikaNkulunkulu ushiye. Hey. Hey. Niqinile nakhiwe kuye. Niqinisiwe ekukholweni. Niqiniswe ebazalwane. Ile problem yabazalwane abakholwayo ke le. Bakholwa kahle kodwa ukuqina cha. Ya bakholwa. Uthi uMpostoli Paul, Jesus mighty. Uthi uMpostoli Paul babuntanzi ubebhalele ibandla labaseEfesu uthi qinani enkosini nasemandleni ayo amakhulu. Ngelinye ilanga uNkulunkulu ukhuluma noIsaiah uthi qina umisfit. Yeah. Ngelinye ilanga uNkulunkulu ukhuluma noJoshua uthi qina umisfit. Qina nje into uNkulunkulu ayifunayo. Hayi uqina ngokuphapha kodwa uqina ngokuphelela ubugwala. Yeah. Niqinisiwe abazalwane abaningi abawona amagwala ekulweni ngeyikhwepha kodwa bamagwala ekuaplayini ukukholwa athi umuntu lengeke yenzeke kimi. Hey. Afeyile imishini yokukholwa kodwa uhamba nathi every Sunday ethi ngihamba noJesu uyanginakekela manje kuhlushwa yini mawuthi uyacheka ukuthi yini anakekelwa ngayo lokhu ahamba nje athi ngithule Nkosi yami kodwa lokhu ahamba ngegift eyodwa. Hey. Hey. Nkosi yami. Lapho nje abawuye ukwilezele yodwa akashintshe. Njani kuKristu Jesu. Ayisashumayela phela nga. Hallelujah. Lokhu umzalwane wahamba kepha leteli Lord. Kodwa wakhe. Hey. Uthi lo mzalwane qiniswani be strengthened.
Yeah. In faith. Khona izimo engaqotshwa umthandazo. Yebo. Eqotshwa ukuthi uqine kangakanani kumkholweni uNkulunkulu. Khona izimpi engaqotshwa uhlabelela. Sinqotshwa ukuthi uqine kangakanani ekukholweni kwakho. uNkulunkulu ufuna abantu abamkholwa without any spot of doubt. Manje bayakholwa abazalwane kodwa banama-spot of doubt. Bayamlimit uNkulunkulu bathi khona angakwenza ngeke akwenze lokhu, khona angakwenza ngeke akwenze. Hey. Uyabona futhi uma kuza kakhulu endabeni yama-signs and wonders and miracles, ayikho into usathane alwa nawo njengaleyo ebandleni kaJesu ngoba akafuni ibonakala. Uma kumele kuphume idimoni kuthiwa yekani. Stop. uNkulunkulu uzodila naye. Uzodila naye. Hey. Ungeke uthathathele ethi wababiza wabanika bona amandla. Yeah. Kodwa sefuna ukudila uNkulunkulu bekhona abantu. Ngeke ingayikhulumisi idimoni anoliyeka lithule. Bese ngiyibuza nje ukuthi kanti lo usuke likhulumisa amandla usuke wathatha. Ngoba akekho umuntu ongakhulumisa umoya engekho umoya. Idimoni umoya. Yebo. Nobody can speak to the spirit without being in the spirit. Yeah. Hey. So lo usuke khuluma in the spirit when usuze voice yakhe neka lo kodwa kahle those are the spirit. Yeah. Interacting. Chwa hayi. Ngene umuntu la engakwazi ukuhamba. Chwa baba siyakhuleka. Ngilosi yokulunga ngegama lika Jesu angisho la ingalo ngisho ukuthi in the church of Christ is the home. Izinto usathana ahlasela ngazo even ku social media. Yeah. Thina nje esino Facebook nayo yonke lento ayikho into esingayibona usathana atheka ngayibandla. Yeah. Athiwa hayi mangenile nje lathiwa hayi khululeka wena uJesu uzophilisa. Hayi bo asuke umuntu aphindele emuva lezwe lithi khululeka uJesu uzophilisa afike ekhaya ngaphila. Hey. Hey. Khululeka khona amandla ezwayo konke ehle lapha kwakho kongehle lutho. Hey. Ayikhuluma ngento kula sikhathi ngabe ngiyiveza. Khululeka wena. Usawuyibonakalisa uNkulunkulu empilweni yakho hamba ungesabi ukholwe. Umzalwane engasabi ngempela akholwe kodwa engaphili. Afike in the right place of healing. Kodwa uzophiliswa engaphili manje. Hey, Nkosi yami. Awu kodwa uNkulunkulu. Siyasixoxele. Awukele nje. Sesizwe ngendaba. Yeah. Kwa amadoda amadala aseqaleni ayekhuleka kuchitheke ngisho impuphu. Abantu akumdlalo lo. Hey, mfowethu. Faye ngelomsilo umuntu akhuleke eqashulisa ngale mpuphu lichitheke phansi. Ucabanga kwadlala. Ngoba labo bantu babegwaliswe ngomoya. Amandla. Hey. Ashona kuthina. Hey. Siyasizwe ngamadoda amadala okuthiwa ayethemisa amatente kuthiwa kwaqhamuka isidaba sidlulela singene ngaphakathi singabizwana sifike sibheke besishutshwa. Yeah. Hey. Le generation yethu thina okhabela sashimeza abantu bephindeleliswane futhi. Hey Nkosi yami. Sambe siphume sibizivuselelo uthi ubalandile abantu uyojambona umuntu futhi umlande nje ifike lodwa uyojambona nesithu sekubhedile futhi. Uthi uyancenga atshela ukuthi yena uJesu washintsha amadodzi wayesebekhetha ngaphambi kwakhe. Hey. Ayikho phela lento. Hey. Hey, akasawukela uJesu. Hey. Bazalwane angisho Bona kunzima. Hey, siyahleka nje. Angisho ibandla lika Jesu. Hey. Angikusho lokho. Mfowethu. Kodwa ngisho lokho kuniphaphamiza. Ngoba siyibandla not to play. Hey mfowethu. We are the church to bring the impact. Oh Shamada. We are the church to bring the impact in our communities, in our churches, everywhere. Last present in our corner. For us to bring the change. Yeah. Leo tu Jesu ayizeni. Leo tu Jesu ayithumela abantu ukuthi belethe that change. Hey. In this world. Sasiyathandaza.
automatically embusweni kaNkulunkulu. Yebo. Ezinye izinto zidependa wena, wakhiwephi, uqiniswephi. Yebo. Yabo bazalwane, nalokhu kusazi ukuthi ubani wena in the spirit uvele ethenini wakhiwephi. Akuveli ngoba usonta kuphi, akuveli ngoba usonta kumprofeti othizo waziwayo, akuveli ngoba usonta kumpostoli awushiye, hayi, akuveli ngoba usonta kwabathiza baziwayo. Kodwa kuvezwa ukuthi wakhiwe kuphi. Wakhiwe ke. Ubani okwakhile? Wakwakhela kuphi lo okwakhayo? Ukwakhele kuye noma ukwakhele kuKristu umnikazi webakhe? Ukwakhele esontweni noma ukwakhele kwinhloko umnikazi webakhe? Because the owner and the head of the church is Christ. So if we remove Christ, somebody ebandla elingayindawo, angeke umbone ngisho uNkulunkulu egcineni. Lethe buhlungu ngoba akakwazi uNkulunkulu ususwe emhlabeni phambi kwethu bese sithi sizombona ngani. Ingakabazana abaningi bakholwa ukuthi kumele uzufe ukuze ubone uNkulunkulu. Julileke lengikhuluma. Jule ngempela futhi. Abazali abaningi bakholwa ukuthi bona bonke uNkulunkulu ngoba sebefile. Bakholwa ukuthi that's the only time efuna sihlangane nenkosi emafini. Sihlabelele uHosana. Kanti that's a time coming. But ngesikhathi uphila, you can encounter him. You can see him. Kanti Paul kushiswa yini ukuthi ukuze ngimazi yena. Namandla okuvuka kwakhe. Athi ngimfuze ngenhlupheko encounter le. Uthi ngimfuze ngani bazalwane? Ngenhlupheko. Hayi ngenjumayelo, ngimfuze ngalokho kwamehlela. Inkosi yami. Uthi umuntu umfundisi meshumayela, uthi ngiyesaba mina njalo uma ngibona izinto ezathi kuKristu zingangatheki mina. Ngiyayibuza ukuthi mina kanti ngimiphi? Who am I following? Who am I presenting? Ngi-ambassador kabani? Uma yonke into engiyenza emhlabeni ukutamasa nokujabula kungeke ukuhlaselwa. Kanti uPaul ngelila ukuthi bonke abathanda ukumlandela uJesu bayakuzingelwa, bayawuhlaselwa. Sikhathi leso ekumele sikhulume ngaso ngoba siyasondela. Ngike nje sesiyathandaza. Sike sathi sikhande speaker lapha phezulu kwavila sihlezi nezinsizwa lezi ngathatha igrinder igrinder noma yini le khona lokho okufaka isipikili phakathi kodwa okudumayo idrill yes ngiyabonga ngathatha idriller enye indoda ihleli phansi ngathi mina uyamthanda uJesu lo yathi ngayibeka la idriller ngayidumisa ngamfela uJesu yakhasha insizwa ngingezi kuyifaka kuyena ngifuna ukubona nje ukuthi aba painful kangakanani wena isikhathi njalo sifika. Uyamthanda uJesu? Yebo. Ungamfela? Yebo. Uyamthanda uJesu? Hayi mana bo come nabeli uyamthanda yini uJesu? Such times are coming. Kodwa abadile kuye abanakumphika noma ikhathi sesinzi. Abakhiwe kuye keke bemphike noma sebesingelwa. Abakhiwe kuye keke bemphike noma impilo ingasavumelani na. Yebo. Ngoba bakhiwe kuye bayamazi. Sumhleki wami akalali abazeli asithi kube phakathe kuse kube phakathe iyamazi
kufuneka abantu abamaziyo ngempela. Yebo. Yeah, kufuneka abantu abamaziyo. Cela ukubuza, cela uyibuze le question empilweni yakho sesithandaza. Ungangibuzi futhi ungawuvula umlomo kodwa cela uyibuze enhlizweni. Ukuthi ngiyasonta yini kimi noma ngamukela uJesu. I am preparing you. Cela uyibuze ukuthi mina ngimamukele uJesu, ngakhiwe kuJesu noma ngakhiwe kwi-denomination. Futhi uyikhumbuze lento ukuthi akurong nokuba kwi-denomination, because that's a place to wait for the Lord. Kodwa ngicela uyibuze enhlizweni yakho ukuthi wakhiwe kuye, kilisiwe kuye, kilisiwe khona.